Necala, necala ngokwahlukana kwawo. Isililo sowesilisa eke wakhala waqaqamuka qaqamba isibeletho kowazalayo. Isibibithwane sodwa uma ebeka amagama ethi angazi lutho kwelokudlwengula. Ubumsulwa benhliziyo bekungihole njalo ngizongena kuleli gumbi sechachile. Nobonile unokujeziswa. Ingalo yomthetho iyambamba okeduze ingakafinyeleli kumeli. Finyezwa kwawo siyakubona sithule. Singobani? Ngoba kasikufundelanga nokuphika. Kanti enkosini yenkantolo kasifakazi ngezinhliziyo. Kuya ngokuthi amagama akho mangakanani. Okunye-ke, uma usukhipha eshisiwe sewuthokoza ukukhulumela. Sengisho bengekho kwenzeka indaba. Mina bengingenayo-ke naleyo nkece ngazi ukuthi umlomo lisho bayokuziphungela. Lamba kukazidodo. Kuke kwasuka umsindo sajabula kwidlanzana lamadoda athi fili inja bese ingane yomfazi ibhukude edamini legazi layo inamanxeba angenakubala usoqeda ukwabamba ongenzansi wathi bekumele ngabe niyazila niyalila uphumile umphefumulo bathi kanjani bathi kanjani ngoba ngenxa yethu basivalele lapha kwakusikhipha inyumbazana nathi siveze ubulwane bethu bakhohliwe kasinam.